Thank you, Jesus. Nangumthoko sisi uve la ezulwini uyakuhlanza konke uya kuhlanza konke oh senhlizweni siyoba mhlophe kwa siyoba mhlophe yebo sohlanzwa Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Uphakeme uNkulunkulu wethu. Uphakeme emini uNkulunkulu ongcwele. uNkulunkulu wethu onamandla onke. Uphakeme dwala lethu. Uphakeme dwala laphakade. uNkulunkulu ezulwini zingelosi ziyakhothama uphakeme dwala laphakade bayathe uNkulunkulu wathondwele siyakhonza uNkulunkulu wethu bayada siyahlangana namini bayada sihlangana namasulu siyahlangana ingoma yathwa sithi bayada ukhona bayada sisathu bayada phama waphaphela bayada dwala lethu Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Singashayela uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Ngokukhulu ukuyithoba uthathe leli thuba. Ngibingelele bonke obaba lapha phansi. Amen. Ngibingelele nanguma nabo bonke omama bakhona. Intombi insizwa ngiyacela nje bazalwane sishaye ihlombe kuloo ndawo. Sibingelele naye igenge bazalwane edlalela kamnandi abahlabelela kahle bazalwane ngiyacela nje nabo sibaphe ihlombe elikhulu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Manje nami ngimile la ngathi ngifike endaweni engiqala ukuza kuyo. Amen. Amen. Yeah, ngathi ngize endaweni engiqala ukufika nje kuyona. Amen. Thank you, Jesus. Yafisa siphakamise izandla zethu bazalwane, siphakamise ngenyawo zethu nje a few minutes sithi ukudumisa mase siyezwe into enkosi. Yafisa nje kube ilona loyo avule yakhe inhliziyo. Sithi ukuhlabelela nje kafushane egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Ngithi lo mhlengi ukubani na Jesu. Thank you, Jesus. Yafisa thina sonke sivule umlomo yethu bese siyathandaza. Baba wethu lo ongcwele, Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, sesikhona uNkulunkulu wethu ongcwele phakathi kwale ndawo. Masizwe amandla akho, sizwe udumo lwakho, masizwe isandla sakho. Bayethe uNkulunkulu aphilayo, bayethe mngashulwe ibopha sinzima. UJehova igama lakho, indalo yonke yakhothama kuwe, isifo sonke baba siyakhothama kuwe. Wawukhona ungulizwi, usakhona namhlanje. Bayethe uNkulunkulu ongcwele, bayethe sikhulu sebandla, bayethe uNkulunkulu aphilayo, uNkulunkulu wathona amandla. Simelana na yonke uhlobo lamadimoni olungavimba nokuphazamisa Baba izwi lakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Dumo lonke sinikezela kuwe,
Ngelihle babigama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you. Father, we give you all the glory, all praise. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you, Jesus. Ahlala phansi. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngiyafisa bazalwane sivule incwadi 2 Kings chapter number 2 verse number 1. 2 Kings amakhosi nje esibili chapter number 2 soqala ukufunda from verse number 1 egameni lika Jesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Incwadi amakhosi esibili chapter number 2 siqala ukufunda ku number 1. Fundeka kanje. Kwathi lapho uJehova ebeya kumkhuphula uEliya aye ezulwini ngesivunguvungu, uEliya wasuka eGiligali noElisha. uEliya wathi kuElisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova ungithumile eBhethele. Kepha uElisha wathi, kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho, angiyi kukushiya. Bahlala ke eBhethele. Bamba uthi umuntu kaNkulunkulu makuthiwa la iBhayibheli likhuluma umprofeti lo osethe ukhula nomprofeti omncane, umprofeti uElisha nomprofeti uElisha. Now lithi iBhayibheli bazalwane la sikhuluma ngabantu abawu2. Ma ethi umuntu kaNkulunkulu sala ndoda kaNkulunkulu sala la useyaphendula ke lo usethi cha angisali, for as long as uphila kwakho kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyakushiya umuntu kaNkulunkulu. Amen. Amen. Yes. Kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyi kukushiya. Bahlala ke eBhethele. Ngamanye amagama umuntu kaNkulunkulu bekafunga, bekakhuluma into esuka enhlizweni yakhe, bekafunga ukuthi umuntu kaNkulunkulu noma ngathiwa uthi angisale la angiyokushiya umuntu kaNkulunkulu, ngiyakuba nawe noma ngathiwane noma ingafika ivunguvungu kodwa angiyakushiya umuntu kaNkulunkulu. Ngamanye amagama wayikhuluma into yokuthi wayethembisa efunga in the same time efunga ukuthi umuntu kaNkulunkulu angisoze ngakushiya. Kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyakushiya umuntu kaNkulunkulu. Ngamanye amagama bazalwane, lo muntu mayithi kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho, ngamanye amagama kushuthi umuntu kaNkulunkulu for as long usaphila ngisakubona nje phambi kwamehlami angeke ngikushiye. As long nje mina nawe sisabukana nje kanje ngisakubona usaphambi kwamehlami, kuphila kukaJehova. Ngamanye amagama lento ethi kuphila kukaJehova, uJehova yinto emile engasoze iyashona ndawo. uNkulunkulu bazalwane unguNkulunkulu omile kusukela izolo namhlanje naphakade. Ngamanye amagama lithi iBhayibheli uthi uJohane kahle kahle kwaJehova lo wayekhona umhlaba nezintaba kwakhona kungekho, ulizwi wayengulizwi, wayenguNkulunkulu ekuNkulunkulu kwayena. Ngamanye amagama makafunga umuntu kaNkulunkulu ethi kuphila kukaJehova usho into vele engasoze nje. Jesus. Amadodana abaprofethi ayaseBhethele aphuma aya kuElisha athi kuye, uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namuhla na? Uyazi yini ukuthi uJehova namhlanje uyakususa inkosi yakho kuwe na? Wathi
yebo ngiyazi thulani. wayesethi umuntu kaNkulunkulu yebo ngiyazi kepha thulani. U-Eliya wathi kuye, Ngiyayithanda le mpendulo uthi umuntu kaNkulunkulu yebo ngiyazi kepha thulani. Ngamanye amagama lento ukuthi yebo ngiyazi kepha thulani. Awu kodwa ngosami uNkulunkulu bengevusa yini abazalwane abavala la abazana balalela uNkulunkulu bafocus. Ngamanye amagama uthi umuntu kaNkulunkulu yebo ngiyazi kepha thulani. Ngikuzwile lokho enikushoyo, yebo sengiyakwazi ngizwile kodwa phela thulani. Abazana bangazogcwala izindaba makuthiwa hey uzwile nokuthi bathi hey lalela mana ke ndoda hey kwenzeke kanjani kwanzile why ungezange why abazana abathi yebo ngiyazi kepha thulani. Yes. Yes. u-Eliya wathi kuye, Elisha, ake uhlale lapha ngokuba uJehova umthumile eJerikho. Kepha wathi, Kepha wathi kuphila kukaJehova nokuphila kwakho kuphila kukaJehova nokuphila kwakho angiyi kukushiya. angiyakushiya umuntu kaNkulunkulu. Bafika eJerikho. Yes. Amadodana amaprofethi ayeseJerikho asondela ku-Elisha. Yes. Athi kuye, Afika athi kuye uyazi yini yendoda uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi ukuthi yakho? uJehova namhlanje uyawususa inkosi yakho phambi kwamehlo akho. Wathi yebo. Waphendula umuntu kaNkulunkulu wathi yebo Ngiyazi. ngiyakwazi lokho Thulani. kepha thulani. U-Eliya wathi kuye, U-Eliya wayisephendula wathi kuye ake uhlale lapha yendoda hlala lapha phinde usale futhi ngokuba uJehova umthumile ngokuba eJerikho. uJehova ungithumile. Kepha wathi Kepha waphendula umuntu kaNkulunkulu wathi kuphila kuphila kukaJehova nokuphila kwakho nokuphila kwakho angiyi kukushiya. angiyakushiya. Bahamba-ke bobabili Lithi iBhayibheli baphinda bahamba bona bobabili abantu abangashuma yisihlanu abantu abangamashumi ayisihlanu bamadodana abaprofethi namadodana abaprofethi baye bema khashana baqondana nabo. baya kude nomaduze khashana nabo. Bona bobabili bema ngaseJordani. Bona bobabili bama ngapha ngaseJordani. U-Eliya wathatha ingubo yakhe U-Eliya wayisethatha ingubo yakhe wayisonga wayisonga washaya amanzi washaya amanzi ngayo. ahlukana Lithi ngalapha. iBhayibheli wathatha ingubo washaya amanzi aphakama ahlukana ngapha nangapha. Bawela bobabili Bawela bona bobabili emhlabathini owomileyo. emhlabathini owomileyo. Kwathi sebewelile Kwathi lapho sebewelile ngaphesheya u-Eliya wathi ku-Elisha, u-Eliya wayisephendula wathi cela engiyokwenzela khona. wayisethi muntu kaNkulunkulu wo Jesus. Jesus. Wayisethi umuntu kaNkulunkulu ndoda sengihambe nawe isikhathi eside. Wayibona lo muntu ngendlela wayina faith ngakhona, indlela wayinokukholwa ngakhona. Wathi umuntu kaNkulunkulu sebewelile bedlula eindaweni lo muntu maningi ama challenge abhekene nawo, kodwa likhe landela umuntu kaNkulunkulu maningi ama challenge bekhuluma izinto, kodwa umuntu kaNkulunkulu likhe ngizobambelela. Afika ama challenge wathi ngizobambelela, akhona ukuthi akaboni lo, uyayibona lento kodwa wayithula nje ethi sala ndoda, athi lo ayi angisale ngoba kunesikhathi lapho umuntu kaNkulunkulu kuba ngathi akabona kanti uyabona, kuba ngathi uthule kanti hayi ngoba ethule kodwa uyabona. Basalwana lithi iBhayibheli behamba njalo beqhubeka behamba, lithi iBhayibheli kwafika isikhathi lapho awelela khona ngaphesheya. Jesus. Wayisethi umuntu kaNkulunkulu wo ebona ukuthi hey kade ngihamba nale ndoda. Wayisethi indoda akucela noma ngabe yini ofuna
ukuba uJehova akwenzele yona na. Jesus. Kwathi sebewelile, Lithi iBhayibheli kwathi sebewelile, uEliya wathi kuElisha, uEliya wathi kuElisha, cela engiyokwenzela khona ngingakasuswa kuwe. ela noma ngabe yini engiyakwenzela yona ngingakasuswa kuwe. Wathi uElisha, Wayesethi uElisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. wathi makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Awuphinde futhi lelo verse. Jesus. Thank you Jesus. Wathi uElisha, Wathi uElisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. wathi uElisha makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Yes. Kepha wathi, Yes. ucele into elukhuni nokho. Kepha wathi ucele into enikhuni nokho. Uma ungibona lapha ngisuswa kuwe, Kepha mawubona lapha ngisuswa kuwe, kuyoba njalo kuwe. kuya kuba njalo kuwe. Kodwa uma ungangiboni, Kepha uma ungangiboni, akuyi kuba njalo. akuya kuba njalo. Phinda futhi uqale phansi lo verse. Jesus. Yes. Kepha wathi, Kepha wathi ucele into elukhuni ucele nokho. into enikhuni nokho. Uma ungibona lapha ngisuswa kuwe, Kodwa uma ungibona namhlanje ngisuswa kuwe, kuyakuba njalo kuwe. kuya kuba njalo kuwe. Kodwa uma ungangiboni, Kodwa uma ungangibonanga, akuyi kuba njalo. akuya kuba njalo. Ngamanye amagama wayemnika into yokuthi makafocuse, ifocus makenze sure ukuthi akasayilahli ifocus yakhe, ufocuse ekuthenini le nto ayifunayo ukuze ayithole. Kufuna ukuthi afocuse. Jesus. Kwathi besalokhu behamba bekhuluma, Wathi lapho behamba bekhuluma, hey bazalwane, la iBhayibheli likhuluma into ethi, uthi umuntu kaNkulunkulu cela noma ngabe yini, cela noma ngabe yini ofisa ngikwenzele yona, ngaphambi kokuba ngisuswe phambi kwamehlo akho namhlanje. Waphendula umuntu kaNkulunkulu, sekathi umuntu kaNkulunkulu, hey, ngicela lamandla anikezwe wena, lamandla aphezu kwakho aphindwe kabili phezu kwami. Uthi umuntu kaNkulunkulu, hey ndoda, into oyicelayo inkuni, kodwa uma ngabe uyakungibona uJehova engisusa noma engithatha phambi kwakho namhlanje, kuyakuba njalo. Lokho okufunayo kuyakuba njalo, as long wena uyakungibona. Ngamanye amagama nginento yokuthi bekamnika into yokuthi, ndoda, since ucele lento oyifunayo, wena make sure ukuthi ifocus yakho awusayilahli, ngoba ukuthathwa komuntu nokufa komuntu asikwazi. But make sure ukuthi lento oyifunayo mawukuthi uyidinga ngempela, make sure you focus until uzubone uJehova engithatha phambi kwakho namhlanje. Ngamanye amagama bazana, ake ngithinte nje ngithi ukubuyela emuva. Umuntu kaNkulunkulu babhizi bayahamba, ungahlala phansi kancane. Babhizi bayahamba, umuntu kaNkulunkulu kukhona indawo la ekufika khona kuthiwa, hey ndoda, no, sala la,
ngoba uJehova ungithumile. Umuntu kaNkulunkulu lithi iBhayibheli athi ey angikwazi ukusala umuntu kaNkulunkulu. Ngifuna sibuke sihlehle now from la acela khona i-double portion, because bekafuna amandla omuntu kaNkulunkulu aphindwe kabili phezukwakhe. Nginento noma nginesifundo sokuthi umuntu kaNkulunkulu makabhizi kuleke kuthiwa indoda sala, kufika ama-challenge kuthiwa sala, kufike izinto eziningi like zifike endleleni bamtshela izinto eziningi abantu kuthiwa sala ndoda, athi no angisali, as long as kuphila kwakho, kuphila kwaJehova nokuphila komphefumulo wakho, angiyakushiya muntu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli baqhubeka baleke behamba, nginento yokubuya ngibuka ibandla. Uma ngibuka ibandla nginento yokuthi bazalwane ezisihamba kukhona ama-challenges esibhekana nawo, kunama-challenges, kunezinto eziningi ezama-attack, kunezinto eziningi esibhekana nazo endleleni ezishaya ezinye zizikhuba imphefumulo. Kodwa nginento yokuthi as long bazana sizazi la thina esibheke khona, as long ifocus yethu, ngoba mawubheka ufunda ifocus yomuntu kaNkulunkulu yayisekuthenini wayizazi ukuthi ekugcineni yini le engiyifunayo, ngoba ohambeni oluhambayo kufuna uzazi ukuthi yini oyifunayo. Noma uthandaza sikhuleka usuke ekhaya uze enkonzweni, kodwa usuke uzazi ukuthi yini oyifunayo. Umuntu kaNkulunkulu uyahamba akusikho ngoba angakaceli lo, akakaceli lutho, but umuntu kaNkulunkulu usethi ndoda, because uyabona ukuthi ohambeni labo akusikho ukuthi wayingazi umuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu uyambona ukuthi wayazi ukuthi le ndoda kukhona something ayifunayo. Wayesethi mebefika lapha uthi ke yendoda cela noma ngabe yini ofisa ukuba uJehova akwenzele yona. Cela noma ngabe yini ofisa ukuba uJehova akwenzele yona. Ngamanye amagama bazalwane, umnika into ye-focus, umnika into yokuthi ndoda make sure ukuthi ifocus yakho awusayilahli manje. Make sure ukuthi ifocus yakho from now ezizihamba nje ifocus yakho awusayilahli, ngoba kukhona okungenzeka soon and very soon wena ifocus yakho awusayilahli. Yebo ucele into enikhuni, kodwa as long wena ufocusile, ngoba bazalwane uNkulunkulu esimkhonzayo akanandaba ukuthi sicela izinto ezingakanani, as long as thina sifocusile. uNkulunkulu akanandaba noma singacela imoto, sicela imizi, sicela imishado, as long as ifocus yethu ikuJehova kuya kuba njalo. Into yethu nje bazalwane ikifocus. Mawufocusile uyazidumisela uNkulunkulu. Mawufocusile, because nento yokudumisa, ngizobuya nje la kule message, lento yokudumisa
iyodwa nje baza ukudumisa nje uNkulunkulu, ngoba kunamandla nokudumisa nje kukodwa. You know bazalwane, as long angazi ngayichaza ngithi lento ye focus bazalwane ifuna lento ye focus ifuna sengathi okuseceleni ungangakunaka. Lento ye focus ifuna sengathi izinto eziqhamuke, because ngibona into yomuntu kaNkulunkulu. Umuntu kaNkulunkulu akanandaba nakho konke okushiwa ngabantu. Kuthi noma kufika kodwa ufika nento ethi lokho sengikuzwile ngiyakwazi, kepha thulana. Nginento ethi size Nkosi. Nginento ethi la ekugcineni la ngifuna ukushumayela khona. La ekugcineni lento yokuthi athi umuntu kaNkulunkulu ucela anything oyidingayo. Nginento yokuthi sengiyashumaya. Nginento yokuthi umuntu kaNkulunkulu indlela yonke kusukela la basuka khona until bazowela umfula iJordan, bekazi, beka nombono, bekazi ngomuntu ahamba naye. Bazalwane, akwenzeki umuntu kaNkulunkulu ahole ibandla elingaka kodwa engazi idingo noma uNkulunkulu angamambuleli okudingwa yibandla. As long ibandla lifocusile, ngoba intshumayelo yami ifuna ukuhlala kuyifocus. As long as ibandla lifocusile kumuntu kaNkulunkulu, lokhu thina esicela nakho konke thina esikudingayo, naso zonke idingo zethu esikuthandazayo, na wonke ama-attack aqhamukayo, naso zonke izinto ezifikayo usathane a-attack ngazo, kodwa as long thina ifocus yethu ikuNkulunkulu kuya kuba njalo. Jesus. Kepha wathi ucela into elikhuni nokho, uma ungibona lapha ngisuswa kuwe kuyakuba njalo kuwe, kodwa uma ungangiboni akuyi kuba njalo. Kwathi besalokhu behamba bekhuluma, bheka nanso inqola yomlilo namahashe omlilo kwabahlukanisa bobabili. U-Eliya wakhuphukela ezulwini ngesivunguvungu, u-Elisha wakubona, wamemeza wathi, Baba, Baba, nqola ka-Israyeli nabamahashi bakhe. Akabe sambona futhi, wabapha izingubo zakhe, waziklephula kabili, waxosha ingubo ka-Eliya ebiwile kuye, wabuya wema ngasogwini lwaseJordani, wayithatha ingubo ka-Eliya ebiwile kuye, washaya amanzi, wathi uphi uNkulunkulu ka-Eliya na? Sewashayile amanzi,
ahlukana ngalapha nangalapha. U-Elisha wawela esembonile amadodana abaprofethi aseJerikho ayemalungana naye, athi umoya ka-Elisha uhlezi phezu kuka-Elisha. Yes. Thank you. Yes, siyabonga. Baba, nalizwi lakho. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mbulo kusha ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele. In Jesus name. Amen. Thank you, Jesus. Ungehlisa nje futhi kancane. Ungehlisa. Then ngizothi mangishumayela ze ngiphakama singaqala ukukhuphula. Incwadi la asifunda khona abazalwane ikhuluma ngomuntu ngamadoda ayi2. uEliya before sifike la, uEliya I remember kunesimanga soqala noma ngasho ukuthi soqala ubeqeda kwenza isimangaliso. Isimangaliso sika Eliya esithusayo. Ufika uEliya ufica othile wesifazane. Ma emfica othile wesifazane wayisey'inkingeni nje eziningi ezixakekele. Makafika umuntu kaNkulunkulu endlula lo wesifazane ambona, umbona nje kodwa Jesu lithi iBhayibheli wake wafika lo wesifazane wabika inkinga eziningi umuntu kaNkulunkulu, inkinga 1 no2 no3. But into yami la athi khona umuntu kaNkulunkulu, hey mama, thatha izitsha, lezitsha ozoyithatha uhambe uyeyiboleka uma ubona ukuthi azanele wayilezi. Ngifuna sikhulume ngefaith, ngiyafisa futhi siphinde sikhulume ngefocus. Amen. Lo wesifazane uyaphuma, makaphuma uphuma ngokukholwa by faith ukuthi umuntu kaNkulunkulu kukhona something azoyenza. Lo wesifazane useyikonotini, lo wesifazane unezinto eziningi akanamali. Athi umuntu kaNkulunkulu hamba, unani? Athi lo mama nginomfudlana nje wamafutha mancane. Athi umuntu kaNkulunkulu thatha izitsha uhambe futhi uyiboleka ubuye nazo. Lo mama waphuma by faith, ephuma ngokukholwa, ephuma ekholwa ukuthi khona into ezokwenzeka. Wahamba lo mama, makafika aboleka izitsha. Mese inhlupheko yakhe ayishiye endlini, imenze akhumbule akushiye endlini ukuthi lezitsha zamafutha engiyibolekayo seziningi kakhulu.
for lamafutha. Athi lo mama ayi ngiyayeka abuyele emuva. Makabuyele emuva lo mama afike endlini athi umuntu kaNkulunkulu awusawubuyile afike lo mama andlala izitsha ayibeke phansi athi umuntu kaNkulunkulu athe aqale lo mama athatha isigubhu athela amafutha awangehla sagcwala isitsha sokuqala wathela lo mama angaphela futhi amafutha sagcwala isitsha sosibili wathela futhi lo mama sagcwala isitsha wathela umama sagcwala isitsha kodwa amafutha isimanga ayingapheli. Wathela izitsha zagcwala zonke amafutha asala. Wathi umuntu kaNkulunkulu seyiphelele yini lezitsha? Akusekho kulo mama ukubuyela emumva. Akusekho kulo mama ukusho ukuthi hey yazi ngivele ngangabaza. Ngivele ngaba nento ukuthi hey yazi lamafutha engiwashiya endlini mancane. Zagcwala izitsha amafutha kodwa aphinde asala. Wathi umuntu kaNkulunkulu ke mama sewungaqala manje uthathe lamafutha uhambe uyodayisa uqede zonke izingxaki zakho zemali zezikweletu nazo. Ngifuna ukukhuluma bazana about indaba ukuthi angazi ukuthi ngakubeka ngingathi yini ungabaza nithini waba nokudoubt umuntu ungabaza. Yes, wayibe ngihlolelele igama leli. Waba nongabaza ulo mama. Ngifuna bazana sikhulume sibuke because I don't know ukuthi why ngiqala kanje le ndaba but asasi wangenwa yinto yokungabaza lo mama. Ukhulumile umuntu kaNkulunkulu but lo mama waba nento yokungabaza into kamuntu kaNkulunkulu. Wangabaza izwi elikhulunywe umuntu kaNkulunkulu. Indaba yongabaza bazalwane ayiqali la ngoba no Petro indaba yongabaza yake yamfica la athi makabona khona Jesu eza aphuma khona wajamba wahamba emanzini wahamba phekwawo amanzi but ekuhambeni kwakhe phekwamanzi wasuka enefaith but phakathi kwamanzi waba nokudoubt. Umama uyaphuma endlini unefaith yokuboleka izitsha ukuthi kuna something ezokwenzeka but ekuhambeni kwakhe waba nokudoubt. uPetro uyahamba phekwamanzi uthese phakathi kwawo kade hamba ngefaith waqala umuntu waba nokungabaza. Kunezinto bazana engafuneki because ibandla kulesi sikhathi lishawa ilento yokungabaza. Ibandla siyahamba by faith but ohambeni lwethu sishawe ungabaza. Lo mama ushawa yinhlupheko noma isimo
asishiye endlini. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu esimkholwayo, unguNkulunkulu wathatha yona le ndoda esikhuluma ngayo, wake wayisusa uNkulunkulu wathi suka ezweni okuno uhambe uye ngasempumalanga uyofika khona uhlale ngaphansi komgede ngasemfundlaneni lapho angeke ulambe ngiyothumela even ngisho namagwababa azokondla. uNkulunkulu esimkhonzayo unguThixo bazalwane okwazi ukukhuluma even nezilwane zamodla umuntu kaNkulunkulu ehlezi bazalwane ehlezi umuntu kaNkulunkulu phakathi ehlathini esihlane kodwa uNkulunkulu wathi ngizothumela amagwababa azokondla. Ukubani kanti uNkulunkulu esimkhonzayo? Lithi iBhayibheli noNkulunkulu esimkhonzayo even okungenzeki kubantu, okungenzeki kubantu kuNkulunkulu wethu kuyenzeka. Awungashumayela yini bazalwane? Okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu wethu kuyenzeka. Bazalwane, singamthawutha kanjani uNkulunkulu wethu? Singamthawutha kanjani uNkulunkulu okwazi ukulonda uIsrayeli ubusuku nemini? Singamthawutha kanjani uNkulunkulu okwazi ukuba insika yefu? Singamthawutha kanjani uNkulunkulu bazalwane okwazi ukukhipha uIsrayeli eGibhithe? Singamthawutha kanjani uNkulunkulu bazalwane awukodwa ngosamba ngcwele owakwazi ukuthi ehlane aphendula iduka Mose ibe yinyoka? Singamthawutha kanjani uSimakade bazalwane ekwazi ukuthi uThixo esimkhonza bangcwele avule indlela olwandle? Singamthawutha kanjani uJehova ekwazi ukuthi avule amanzi iJordana ahlukana phakathi naphakathi? Singamthawutha kanjani uThixo bazalwane okwazi ukuvula iminyango evalekile? Singamthawutha kanjani uThixo okwazi ukuvusa indoda eyayisihlale for 38 years ihlezi echibini, izinto zale ndoda zihamba kancane kodwa wafika uThixo wasukumisa indoda yaphakama, indoda yama ngenyawo? Bazalwane, singamthawutha kanjani noNkulunkulu mani? Bazalwane, umuntu kaNkulunkulu Elisha walwa nento eyodwa, wala nokumthawutha umuntu kaNkulunkulu noma ethi sala la, kodwa wathi no, angisali. Bazalwane, inkani iforce sometimes isayidinga inkani naseyintweni lasibona khona ukuthi inkani hey kodwa bazalwane kodwa sime sithi akwazi umuntu kaNkulunkulu lana siyahlofa bethi akuhlofeki kodwa ame abazalwane ibandla lithi siyahlofa bazalwane man. Umuntu kaNkulunkulu landela, umuntu kaNkulunkulu uyalandela uThobo, walandela uThobo Sabatho, ndoda sala la, walikhetha cha angisali umuntu kaNkulunkulu. Bazalwane, singena lapho ekuthiwa ngenwa khona, sebekhulumile abathaka, avala amadimo, bavala abalo, kodwa siyahlofa. Kuthiwa kungenwa la, kodwa sithi siyangena. Bethi bayavala, sithi thina siyavula ngoba uJehova esimkhonzayo. Bayavala bathaka kodwa thina siyavula. Kodwa Nkosi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu wethu kuyenzeka. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo uqashula izibopho, wevula iminyango evalekile. uNkulunkulu esimkhonzayo wenza izinto la nathi esingakwazi ukufinyelela khona.
singamdawutha kanjani umuntu owasinwele isekhanda lakho? Singamdawutha kanjani umuntu amanzi olwandle aphelele esandleni sakho? Singamdawutha kanjani noNkulunkulu man? Bazalwane, lolu gqobo asilandele noma abathakathi bethi he nilandele into engekho. Lolu gqobo asilandele abathakathi bebeka imhwebhelo. Lolu gqobo asilandele abathakathi bevala. Lolu gqobo asilandele bekhuluma abantu bethi yini oyikhonza unje. Bazalwane, lolu gqobo asulandele bevalile, kodwa thina sihlofe singene bazalwane, silandele lolu gqobo ngoba siyayazi into esifuna. Asilandele ugqobo. Don't lose your focus until singamdawutha kanjani uNkulunkulu bazalwane? Singamdawutha kanjani uNkulunkulu bangcwele ezulwini okhonzwa izingelosi? Sitha nasezulu ziyamdumisa. Singamdawutha kanjani uNkulunkulu okwazi ukususa amanzi egcwele umhlaba, akwazi ukukhuluma namanzi ethi wena hlehla uthethe uyele, nina hlehla uthethe uyele, wena shona ngapha. Bazalwane, singamdawutha kanjani uJehova? Okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu wethu kuyenzeka. Okungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu wethu esimkhonzayo kuyenzeka. Bengavala abathakathi kodwa thina noNkulunkulu wethu siyavula. Walandela umuntu kaNkulunkulu, walandela elandela into ongathi ayisebenzi kahle. Awuhe, walandela into engathi ayisebenzi kahle bazalwane ngoba bangcwele. Ngifuna nibuke into ukuthi umuntu kaNkulunkulu noma bekhuluma beshiza izinto, ngibamba into eyodwa. Umuntu kaNkulunkulu kwazi ukuvala umlomo angatsheli ngisho umuntu kaNkulunkulu engafuni ukudisturba into kaNkulunkulu, engafuni ukudisturba umuntu kaNkulunkulu ohambe wathula nje. Umuntu kaNkulunkulu bekhuluma wathi yebo ngiyazi, kwaphathulana wathula umuntu kaNkulunkulu ngoba bazalwa kunezindaba ekufuna ukuthi uthule uthi yabona le ndaba le ngizoyilwa noma abathakathi bengathi noma abantu bengathi, kodwa sizothandaza, siyibandla sizothandaza. Athi makathi uyazi umuntu kaNkulunkulu ukuthi hayibo mfundisi kade phela kwenzeka u1 no2, athi hayibo pho manje nenze njani? Hayi mfundisi sithandazele sakhuleka. Asibe ibandla elithandazayo. Awu kodwa ngosami uyongcwele, asibe ibandla lomthandazo, ibandla elithandazayo, ibandla elibambana noNkulunkulu, ibandla elikhulekayo, ibandla elibaya esikhaleni. Bazalwane, asime esikhaleni. Kunzima kuphetha kodwa asime esikhaleni. Izinto zishaya left and right kodwa asime esikhaleni. Akusizona zonke izinto ekufuna sibekele uba akusizona izinto ekufuna ukuthi masiphi. Ezinye izinto zifuna umthandazo. Akuthinta ababili abathathu uthi khuleka. Akusizona zonke izinto ezikhulunywayo, khuleka. Wayinga report umuntu kaNkulunkulu. Wayethi umuntu kaNkulunkulu asabhizi nokunye, bafika bamthethe, hey wena usuzwile ukuthi bayithatha inkosi yakho namhla? Athi yebo ngiyazi ithulana. Bathi bayakhuluma bathi hey ndoda usuzwile ukuthi athi kulungile ngiyazi kepha thulana.
asikho ukuthi umuntu kaNkulunkulu wayengezwa wayezwa umuntu kaNkulunkulu kodwa wathula wayibuka ama test wayazi ukuthi ama test ngoba izinto edlula kuzo akuthi into seduze kwakho uthi it's just a test bazalwane it's just a test siyatestwa izinto edlula kuzo siyatestwa bengena bathakathi siyatestwa bavala into zethu siyatestwa kuphela imisebenzi siyatestwa siyazama siyafesa kodwa imisebenzi asitho siyatestwa akufuneka amakholwa kuzothi methi hayi ngiyazama kade nkosami ngiyakhonza izinto azenzeki lana uNkulunkulu uyazi ukuthi uyatestwa uma ngalo ukuthi waye umuntu kaNkulunkulu ngimbekela ukuthi eba kudala ngizama akuhlangani lutho kudala ngizama I'm tired man I'm tired it's enough now kodwa umuntu kaNkulunkulu abathi hayi nani khuleka ma athi khuleka sisi athi khuleka bhuti uyazi ukuthi lento odlula ku let me tell you something bazalwane akuthi nginitshele something igolide limphiwe ngaphansi livuka namatshe malivuka namatshe igolide alilihle kahle ungadlula ngisho endleleni kodwa ukuze liveze ubuhle balo kufuna ukuthi lifakwe emlilweni lishe mase liyaklinwa kuhlukaniswe itshe nogolide emese liyasala liyigolide nakhona selisele liyigolide nje alikakavezi ugolide kahle hle kufuna ukuthi linqozulwe lifakwe kumaringi lifakwe intweni eziningi ukuze liqhaqaze liveze ubugolide basalone nathi sinjalo singamagolide njengoba sila you are gold akuthi into seduze kwakho uthi I'm cold ngigolide ngoba ngihleli la singamagolide siyatestwa sisaphekwa yabazalwane siyaphekwa kodwa kukhona la siyakhona akulingwa ngoba kulingwa wena kodwa kulinga umbono ophansi kwawo yebazalwa kwathi ngimemezela ukuthi lo mbono esiphansi kwawo igolide leli bazalwa lo mbono esiphansi kwawo usazokhiqiza abantu la bazalwane bangcwele sifana njengamagolide njengoba sikhona lapha uyakhuluma umuntu kaNkulunkulu lapha eThekwini bazalwane uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu ongavela izinto zakhe ziqonde kodwa zibe ziqondile nganoma niyangizwa yini unguNkulunkulu indlela zakhe azenze zingaqondi I remember uDavide mayelwa impi uthi uNkulunkulu Davide lempi iqonde uthi Davide lempi iqonde wayiqonda uDavide wayinqoba yabuya impi okwesibili uDavide waya ngeunderstanding yokuthi uNkulunkulu uthe lempi angiqonde ngesikhathi ngiyilwe ekuqaleni uthe methu yaqalwe iqonda uthatha ama step wakhuluma uNkulunkulu wathi Davide lempi namhlanje awiqondi kodwa ngifuna ukuthi lentaba ngoba bephezulu ngifuna ukuthi lentaba uyikekele uze eqaleni uzufike ku uza kwinqo ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu oshintsha ama direction
uNkulunkulu abathi basibambela kanti sofela la. uNkulunkulu wazi ukushintsha izinto. uNkulunkulu wazi ukuthi abathakathi bethi basilindela sivumbuke la. Awe bazalwane. Uthi nginguJehova Bhalpheris. NguNkulunkulu. Awe bazalwane. uDavide uya chaza ngithi indlento kodwa uNkulunkulu wami. uDavide wayeya ngento kahle wayemclaimile uNkulunkulu. Hawu kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthini ngalento? Ngifuna ukuthi bazalwane into kaNkulunkulu singayiclaim and singayithathi njengento yasekhaya. Akuthi ngikutshela into ethi umuntu kaNkulunkulu uhlezi phezulu entabeni. Makahlezi phezulu entabeni uhlezi nomphongolo kaNkulunkulu. Umphongolo kaNkulunkulu ngaleso sikhathi wawurepresenta ipresent kaNkulunkulu. Kufana nokuthi wayihleli nepresent kaNkulunkulu, wayihleli nobuNkulunkulu, wayihleli noNkulunkulu uqobo. Lithi iBhayibheli ngesikhathi kuyiwe empini, ngesikhathi kuyiwe empini amadodana akhe ngoba ayisebona kwenzeka njalo ukuthi ubaba phezulu entabeni ngeyikhathi ezithile uyakwazi ukwehla. Ubaba ngesikhathi esithile uyasuka entabeni ehle eze kubantu. Abantu bakhuluma icelo nani na athathe entabeni aphinda abuye umuntu kaNkulunkulu afika report akhulume abantu ngacanga lesikhathi ngengisho angithi nje ababefuna imisebenzi babethola imisebenzi baphendule. Kanti bathule bayabuka ukuthi hey lento yasekhaya iyasebenza. Babethatha umphongolo kaNkulunkulu njenganto yasekhaya. Oh uNkulunkulu ngisiza ngikhuluma. Babethatha into kaNkulunkulu sengathi into yasekhaya. Kanti bathule bayabuka ngelinye ilanga. Kanti kuzoyiwe empini. Kanti khona namadodana akho empini. Yahlula impi kaJehova. Yathi mayihlula impi kaJehova. Akhumbula amadodana athi phezulu entabeni asikwazi ukuhlula empini. Ukhona umphongolo wasekhaya. Ikhona into kababa entabeni. Bakhuphuka intaba bayolanda umphongolo. Umuntu kaNkulunkulu umdala amehla kasabona nasemehlweni. Afika abafana bathatha umphongolo. Behla nawo baye empini bafika bawubeka hli empini. Lithi iBhayibheli bashawa nawo. Bahlula ukhona umphongolo kaNkulunkulu. Hayi ngoba behlulwa. Awubazana ngikhuluma into eyodwa. Hayi ngoba behlulwa. Isizathu sokuthi bahlulwe ingoba basuke bathatha umphongolo njengento yasekhaya. Into kaNkulunkulu asithathi njengento yasekhaya. Into kaJehova sithathi njengento yasekhaya. Bazalwane abahlulwanga ngoba uNkulunkulu akasebenzi. Kodwa uNkulunkulu wabo ukuthi laba bazongijwayela kabi. Lalela. Bashawe empini. Avele afa amadodana kanti khona ozodlula. Bayidlula ngendlela wadlula. Mayethoyo. Amadodana kanomphongolo wawusuthathile. Wayobekwa noBhala. Kubekwa the presence of God. Iyobekwa noBhala. Wadlula. Wakhuphukela entabeni phezulu. Uthe mayifika entabeni phezulu. Wathi umuntu kaNkulunkulu amadodana akho. Ngifuna listen carefully. Wathi amadodana akho afile. Lalela irespond yakhe. Uthi umuntu kaNkulunkulu bekwenze njani? Wangakhathala kakhulu. Wangamhluphi ukuthi amadodana afile. Uthe salelela lokho. Kwathiwa nomphongolo kaNkulunkulu. The presence of God. Ithathiwe ngoba ingabona nasemehlweni. Kathiwa umphongolo kaNkulunkulu uthathiwe usekho phambi kwakho. Lithi iBhayibheli immediately bamtshela wawa phansi ngoba wafa. Ikhulekele into kaNkulunkulu mayingasuki kuwe.
bazalwana sithandazeleni into kaNkulunkulu mayingasuki kithi into kaNkulunkulu asikhulekele the presence of God asikhulekele ingasuki kithi wemfundisi uthini mawuthi into kaNkulunkulu ingasa sikhulekele lalela let me tell you something uma ngabe kukhona the presence of God alamahasaya ilamando zelakhosa inamande yakho zelakho yalamaha kuramaha elababosata likama bababosa elamando zelakosana alababose inamando zelakhosa wayimfundisa uthi into kaNkulunkulu mayingasuki the presence of God it because umphongolo noma ipresence kaNkulunkulu uNkulunkulu lithi iBhayibheli akuphe khona akakuthandi nginamanga base uNkulunkulu akuphe khona akakuthandi ungaba gifted emthandazweni ungaba gifted ekuworshipeni ungaba gifted ukuashara ungaba gifted ukubamba izinto ungaba gifted ekushumayeleni but the presence of God uma ingasekho kusala igift awukwazi ukuoperate ngegift igift yasika operating ngegift but sitting at the presence of God we need the presence of the Lord sayidinga inkazimulo kaNkulunkulu siyabudinga ubukhona bukaJehova singasali negift rada ngoba uma uDavid awuyebasa mna uma uDavid na umphongolo usuthathiwe entabeni lithi iBhayibheli wafika wahlala namhlanje uhleli noBhali bawubeka eceleni kwaBhali uBhali mawuhleli bathi bayavuka ngakusasa uBhali ulele phansi kodwa umphongolo usela usamele bathi hayi kungenzeka ukuthi umoya baphinde bavuse baphinde wama umphongolo wama uBhali mabevuka ekuseni bavuka usunqamuka ikhanda uBhali usewe ngisho phansi waphahlazeka bathuka bawuthatha bawufaka ngaphakathi endlini bawubeka nezinye izinto bathi hayi kwafana ithi iBhayibheli bathuka basebethi asikwazi ukubeka lento la bawubiza ngalento bathi asikwazi ukubeka lento la ngaleso sikhathi uDavid usasanda nokuthatha into kaNkulunkulu bese umuntu nje usanda nagcotshwa kodwa ayahamba uyohlala noDavid ngoba uyena inkosi yethu lithi iBhayibheli uDavid naye wathuka wathi kungani singawubeki lapha emzini kaloya mama ngiyacabanga nje la mama indlela ayiyona mhlawumbe inhlupheko yakhe wayihlala endlini eyitshekile indle eyidilika indle yayakhiwe ngodaka namaso bathi hayi ngoba vele lo mama ngathi umama nje ungathi vele ngathi nje vele lento zakhe ayihambi kahle lo mphongolo asubeka kuyena sibona ukuthi uzokwenzani masubeka la kanti umphongolo kaNkulunkulu bazo uNkulunkulu bazana unendlela yakhe yokwenza izinto uDavid inkosi yathi ngawulethi kimi bathi bawubeka kuya mama ngiyacabanga kube lesi sikhathi samanje nje lesi sikhathi esiphila kuso bathi mebe ufaka umphongolo ngakusasa ekseni umama mayethi uyahamba uyodlala ilotho umama methi papa wabamba ilotho mayethi umama uyabuka wabuka igceke lakhe selincane wathi makhona ngicela usolesa ngithenga nelakho engizokunika imali nami uhambe uyothenga omunye umuzi endaweni ethile
wabhidliza umama wakhe. Bathi kanti lo mphongolo wenzani? Besithi uzombulala lo mama, kodwa lo mama nange drive ama Range Rover. Lo mama ethenga amajago. Uthathela umphongolo nobuyise. Lithi iBhayibheli noyedwa nje wathi hayi siyasapha. Base beqala ukuhlonipha ngoba uNkulunkulu noma ningamhloniphi kodwa unezindlela zakhe zokwenza ibandla nabantu abagcwele esweni bakwazi ukumesaba uJehova. uNkulunkulu usazokhombisa abantu ukuthi unguJehova igama lakhe, ukuthi unguNkulunkulu wempi. Awu sengathandaza. Wayisethi ke. Hayi. Ngathi hayi. Abantu banomona. Ayikho into enomona njengomuntu. Bayisebethi. Hayi lo mama ngeke vele. Hayi. Awuthathwe lo mphongolo. Lithi iBhayibheli bawuthatha wathi uDavide, kathiwa hayi uthathe inkosi uDavide. Wathi ngeke ngubambe ngezandla zami. Ngiyawusaba umphongolo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwathi mabeza bezongena emagcekeni kaDavide. uDavide wayigqoka yini anshoni bazana lokho kufakwa lokho mawuyinkosi iCrown. Wayifaka lokho isigqoko lesobukhosi. Ngasesangweni esaba ukuthi into meke wangena lo mphongo mhlawumbe kuzofakwa yena. Lithi iBhayibheli weza. Ngiyacabanga babedumisa beza bophethe phela ibona laba bambethi ngubo simhlo peqwa behuba mahubo. Ngiyacabanga ukuthi babedumisa nje umhlabelelo othile belinda umphongolo ozongena ekhaya. Wathi mawufika wathi uDavide anubekeni phansi ningaqale nofaka esangweni. Wafika kukhona indodana awukodwa Nkosi moyingcwele shonini bazalwane bani lo beqeda thatha ubukhosi beqeda kuphuma ebukhosini before kuthatha uDavide uSawuli. Kukhona indodana kaSawuli noSawuli ekhona uqobo lwakhe. Indodana kaSawuli yayinento yokumthanda uDavide, inento futhi ongamthanda uDavide. uDavide uyinkosi, uyasaba ukuthi kuzongena umphongolo egcekeni lakwakhe. Indodana kaSawuli ibona lokho. Lithi wathi na ungena umphongolo emagcekeni. Lithi iBhayibheli uDavide wabonakala ejabula. Ngiyacabanga ukuthi ngalesi sikhathi kuba wayomzulu wayigiya nokugiya. Wajabula uDavide. Lithi iBhayibheli wakhumula isigqoko sakhe sobukhosi. Wasibeka phansi. Wakhumula izinto ayigqokile zomkhosi eyimenza ukuthi ahlonishwe. Wayikhumula wayilahlela phansi. Wagiya uDavide ebona umphongolo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yasondela indodana kaSawuli yasondela kuDavide yathi kahle Davide, kahle bo Davide, wenzani manje? Kodwa ngiyindaba kwenze njani? Ngikhona ngipresent khona uNkulunkulu emagcekeni akwami. Yathi kwahle Davide, wena phela uyinkosi. Yathi uDavide ngikwazi ukuphakama. Uma inkosi yami isemagcekeni namhlanje angikwazi ukuphakama. Uma uNkulunkulu ekimi namhlanje angikwazi ukuphakama. Isigqoko sobukhosi sihlala phansi. Isigqoko sobukhosi angikwazi ukusigqoka. Nezinto ayigqokile uDavide wayilahlela phansi. Bathi uDavide inkosi yami ikimi namhlanje. Yebazalwa into eyenza uElafe akusiko ukuthi kuthiwa madodana akhe afile, but kwathiwa
even the presence of God ithathiwe ayisekho kuwe. Yona nto yambulala ukusuka kobukhona bukaNkulunkulu kuwe. Yeba anamahasela ho. Into limandozele yakho salamande yakho. Ina mandozele. Yes, Jesus. Ela baba bobushata. Yes, Lord. Ila mandozele. Oh, Jesus. Into alamandozele yakho saya. Into lina mama sikamatos ata. Jesus. Ushata papa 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 shata baya. Jesus. Ina babos te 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 te. Yes, Lord. Ela baba bobo shata. Yes, Jesus. Bazalwane into kaNkuluNkulu asingayithathi nje do lina mama mazeli akhusa nama Oh, hallelujah. usatha papa zeta Oh, hallelujah. ilamatho zethe Yes, Jesus. usatha papa yotha phakho sethe into kaNkuluNkulu singayithathi njengento yasekhaya asihlonipheni into kaNkuluNkulu bazalwane. Oh, Jesus. Oh, Lord. Mighty Jesus. Focus yomuntu kaNkuluNkulu wamlandela zikhona izinto wamlandela kukhulunywa wamlandela kwenzeka zonke izinto kodwa umuntu kaNkuluNkulu elekheshile as long as kuphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyakushiya umuntu kaNkuluNkulu wamlandela kwaze kwafika egcineni wathola into abengayilindele ngoba uzwa indlela abuza ngayo umuntu kaNkuluNkulu ndoda yini oyidingayo ela noma ngabe yini ofisa ukuba uJehova akwenzele yona namhlanje phakama ume ngenyawo zakho noma yini uJehova ofisa akwenzele yona noma yini ofisa uJehova akwenzele yona lamaya zela khosa lamahaya phakamisa izandla zakho uvala wakhe amehlo tu ushata la mahasai. Glory to Jesus. Phakamisa izandla zakho. Just open your mouth and pray. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Masopra kosadabaha. Pray in the spirit. Masapra koseliaha. Lika papa papa sata. Reketetetetetetete. Ripa papa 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 saya. Ripa papa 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 papa. Pray in the spirit. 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 Abanye bamngela lamandla double portion. Pray in the spirit. Abanye buya ma-gift abo. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Ushata papa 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 bosh. Ushata papa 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 bosh. Shata papa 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 bosh.
Kubuya ama-gift. Kubuya imibono. Just pray in the spirit. Pray in the spirit. Pray in the spirit. Now that double potion. Now a double potion. Now a double potion. Now a double potion. Now one a month up in Dwegabid. Now one a month up in Dwegabid. Take it, take it, take it, take it. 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 Take it, take it. Shata pa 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 pa. Rika pa sata pa. Rika ta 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 ta. Rika pa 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 pa. Abanya buyi mibono. Ya buyi mibono. Omunye ulahlakalwa izinto. Ube wasubona imbono ebusuku mayilele. Yabuya igift yakho. Now I'm at the double potion. Take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it. Take it, take it, take it. Phakamisa izandla, phakamisa izandla, phakamisa izandla. Phakamisa izandla, phakamisa izandla. Mawangakudluli namandla. Mawangakudluli namandla. Singasali Jehova. Oh Jesus, oh Jesus. Oh Jesus, oh Jesus. Ushatapa. Oh Jesus. Ushatapapa. Oh Jesus. Ushania. Oh Jesus. Oh Jesus. Ushanita to to Oh to. Jesus. Rika pa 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 pa. Yes, Lord. Rika pa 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 pa. Glory, glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ushania. Ula la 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 Santaya. Yamgela namandla, yamgela namandla. Yamgela, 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 yamgela mandla. Yamgela mandla kaJehova. Na ile double portion. Abanye double portion yemsebenzi. Kudala ufuna umsebenzi. Yes, Lord. Take it, take it, take it. Jesus. Take it, take it, take it. Yes, Jesus. Take it, take it, take it. Yes, Lord. Shanaya. Ilili mandala wasanta kataya. Vumela kuthita, Yentele wasanta. vumela kuthita, vumela kuthita. Mandela wasaya. Vumela kuthita amandla kaJehova. Kosuta yateya. Vumela kuthita amandla. Vumela kuthita, vumela kuthita. Naka amandla kaJehova namhlanje. Vumela kuthita mina, vumela kuthita. Take it. Ushata pa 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 pa. Ushata pa lo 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 lo. Fumanakti in the mighty name of Jesus. Fumanakti in the mighty name of Jesus. Fumanakti in the mighty name of Jesus. Father, we send your angel in the mighty name of Jesus. Akasugi simopo. Asikasugi simopo. Ay fulegi minyaka falegi. Fula Jehova, fula Jehova. Nakoga gensega, gensega. Gensega, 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 gensega. Gensega, gensega, gensega. Gensega ngegama likaJesu yamkela. Yamkela, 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 yamkela. Hallelujah. Ushata Oh, papa. hallelujah. Oh, hallelujah.
wanamandla double portion. Uyalaba basethethe. Uyalaba thithithi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Singeza sonke ngaphambili singakhona ukuze sizisondele ngaphambili egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Continue to pray in the mighty name of Jesus. Woo! Shut up, shut up. uNkulunkulu uyabonga. Shut up. Naile double portion. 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 Naile gift yabuya. Wakwazi ukubona imibono ebusuku mawulele. uNkulunkulu bekwazi ukungiphulela even nabathakathi abakuthakathayo. Kodwa kwahamba yaphela le gift. Nayi namhlanje ya restore. Nayi yabuya le gift, nayi yabuya le gift. Nayi yabuya le gift, nayi yabuya le gift. Na umlilo kaJehova namhlanje uyabuya. Uyabuya umlilo kaNkulunkulu phezu kwakho. Omunye ubesezizwa sengathi uNkulunkulu umshiyile. Nayi present kaNkulunkulu iyabuya. Nansi iyabuya, nansi iyabuya. Yabuya, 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 yabuya. Yabuya, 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 yabuya. Yabuya in the mighty name of Jesus. Yabuya in the mighty name of Jesus. Kuyenzeka, kuyenzeka ngegama likaJesu. Sata papa. Rakatata. Rakatata. Yes, Jesus. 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 Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Kuyenzeka, ziyabuya izinto, ziyabuya izinto. Nayi le double portion. Banye bayapromotwa. Uyapromotwa, uyasuka from now on ya kwenye indawo. Bayapromotwa nayi le double portion. Ngiyamuzwa uNkulunkulu uyabuyisa. Ngiyamuzwa uJehova uyabuyisa. Kuyabuya, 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 kuyabuya.
Operate in this place. Holy Spirit, take your control. In the mighty name of Jesus. Anamakosai. Inamababos. Elabababos. Ilamandos. Elababos. Ilabababos. Inamama baba. Ilabababos. Elamandokos. Shatapapapapapapos. Uyalabababos. Ti. Hallelujah! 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 Woo! Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. I'm on fire. I am light. I am glory. The supernatural. Thank you, Jesus. I am fire. I am light. I am glory, the supernatural. Thank you, Jesus. I am fire. I am fire. I am light. I am glory, the supernatural. Jesus. Shayela uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Singamphinda uNkulunkulu simnikeze ihlombe. Singahlala phansi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Singamphinda simqhobele ihlombe elikhulu. Thank you, Jesus. Lwethu baze nayihlale emthandazweni. Asihlale emthandazweni. Ahlale emthandazweni. Ahlale emthandazweni. Sizidumisele uNkulunkulu. Sikhulekele the presence of God
Kuthiwa omunye ngingayaphi mangisuka kuwe ngokuba kuwe kufumaneka amazwi okuphila. Bazana, we need the presence of God. We need the presence of God. Mayingasuki kithi ubukhona bukaNkulunkulu bungasuki kuthina. Amen. Amen. Mabungasuki ubukhona bukaNkulunkulu kithi. Noma zifika izinto kodwa mdumiso uNkulunkulu. Ngendumiso iyodwa lithi iBhayibheli abantwana bakaNkulunkulu mabefika indonga zeJericho, lithi iBhayibheli badumisa. Kwathathwa bempi kathiwa babekwe emuva, kuthathwa bendumiso babekwe ngaphambili. Badumisa bajikeleza indonga zeJericho, lithi iBhayibheli beqhubeka bedumisa. Zaqala zakreka indonga zeJericho, banqoba impi ngokudumisa ngenxa ukuthi kukhona ubukhona bukaNkulunkulu. Mayingasuki kithi kazimulo kaNkulunkulu. Mangasuki kithi ubukhona bukaNkulunkulu. Uthi umuntu kaNkulunkulu thiwa amadodana akho awasekho, nomphongolo uthathiwe wafa. Asikhulekele ukuthi mayingasuki ipresence kaNkulunkulu. And ukhona uNkulunkulu even kule ndawo le bazalwane. Ukhona uNkulunkulu la. Ikhona ipresence kaNkulunkulu. Sikhulekele bazalwane mayingasuki ipresence kaNkulunkulu. Singamshayela uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Amen. Ngiyafisa bazalwane ngicabanga ukuthi angazi noma siphume lapha ya because ngifuna singene bazalwane kule nkonzo nowunye bengiphathiswa ubaba umfundisi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Uhlupha lana ke